Unolwazi Ngwane okhethe ukushiya phansi isikole waduba nekubo waduka noJesu ongaziwa kumanje akaziwa ukuthi ukuziphi intaba uthi phumani kuye ngoba uyayazi into ayenzayo. Inhlansi yathemba kubonakala umengameli wakuleli umnomzane Cyril Matamela khala lakhe Ramaphosa ejima. Kanti uApostoli Mziyakho webandla iHouse of Praise International eMpumalanga umema wonke umuntu kwindumezulu yomkhuleko ebizwa ngeNight of Taking Over ngomhla ka7 kuAugust. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma. Sanibonani. Unolwazi Ngwane okhethe ukushiya phansi isikole waduba nekubo waduka noJesu ongaziwa okungange kube manje akaziwa ukuthi ukuziphi intaba uthi phumani kuye ngoba uyayazi into ayenzayo. Unolwazi uduke emasontweni adlule umndeni wakhe umfuna left and right kodwa uloke baleka ededela amavideo athi yena akanankinga la ekhona futhi uyalikhumbula leli sonto leli lalika amaphumulo. La kuthiwa khona izingane zayekiswa izikole nabantu bayeke emsebenzini bahamba bayolima bayotshala laphana bahlala bathi angazi balandela uJesu kanjani. Kuthiwa libuyileke kuthiwa ngathi lona ke leli ke le inhlesa yalo ke leli ke. Kuthiwa le ngane yeke isikole bifunde mangosuthu nabangani baya bathiza kade beyirecruit yahamba. Emva kwalo bafowethu ngeke uyazi lokho ededela amavideo ethi uJesu inkosi uJesu inkosi siyakwazi lokho siyamazi uJesu inkosi mina ngiyakholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi wempilo yami kodwa angimazi lo Jesu othi abantu abasuke emndenini yabo banqamule ngisho communication nemndeni yabo bahamba bayohlala esontweni onjani lo Jesu okhonzwa lapho mhlambe ukuthi nje hlezi kunenhlesa yalaba bafundisi bangaphandle cishe ngathi mazayizayi ukuhlezi kunenhlesa yalapho akafuna ukuvela heyibu uJesu inkosi uJesu maye inkosi ibuyele ekhaya sunya wena Sixolise nangu lo Jesu Kristu inkosi ngiyanibingelela nonke egameni lamdali wethu igama lami Unolwazi wakangwane. So I would like to first start with clearing the rumors ukuthi ngilahlekile ngithi ngisho nje ukuthi angilahlekile ngikhona ngiyaphila. Okay, going back kunxusa amalungu omphakathi ukuthi uma kwenzeka emfanisa Unolwazi Ngwane uxhumane namaphoyisa aseduze noma ushayele kulezi inamba ezisescreenini. Ungamuza ukhuluma kanjani noma wakhe ukhuluma izinto ezingahlangani zodwa uyabona ukuthi omunye uje ilo Jesu oenigma ke lo phela sesiyazi ukuthi oJesu baningi sengisho lama replica inqwaba lo othi izingane ayihlukane nabazali lo ophikisana nezwe lithi hlonipha uyihlono nyoko ukuze izinsuku zakho zande emhlabeni onjani loyo animuza ukhuluma kanjani noma wakhe nithathe lezo namba ezizovela lapho ngezansi ngifuna nje ukuzwela lapho lokho akubalekanga kakhulu kodwa kubalekile ukuthi ngifeze icebo likaNkulunkulu ngempilo yami sengisikhethele indlela ngisinikele kuJesu ngakho konke. Ungazi ukudela isikole? Yebo ngidele konke ngenxa kaKristu odela ukuphila kwakhe ngenxa yakhe uzokufumana. Manje lana ikhona nondlobani ke uJesu Kristu ungahle izwi lenkosi kube yilona eliqinisayo ubungafaki lutho esiswini. Kulotshiwe ukuthi umuntu akazuphila ngesinkwa sodwa kepha ngamazwi aphuma emlonyeni wakhe. Jesu Kristu is our provider. Uthi asingakhathazeki ukuthi sodlani sophuzani. uApostoli Mziyakho webandla iHouse of Praise International eMpumalanga umema wonke umuntu waseMpumalanga namaphethelo kanye naseSouth Africa yonke kwindumezulu yomkhuleko obizwa ngeNight of Taking Over oyobe ungomhla ka7 uyawilalela umhla ka7 kuyobe kulwesihlanu siyobe sikhona ke lapho ke uyazi ukuthi kuyobe ukhona bani kuyobe kukhona uApostoli SG Mahloba lo wasegoli ethembiso yamazi hayi uyacabanga ke makuhlangene uRonaldo noPastor Makhoba yini eyobenzeka lapho siyobe sikhona ke lapho siyibhiqa siyibhakaza hayi
2026 is the year of taking action. Hlanganyela kanye nathi ngomhla ka-7 ku-August 2026, the night of taking over. eMpumalanga, eNkomazi, House of Hope, kuyobe kusindwe ngobethole, kuyobe kukhona u-Apostle SG Mahloba from Tembisa. Inkonzo iyoqala ngo-6 ntambama iphele ngo-6 ekuseni. Asihlangane khona. For ama-directions and more information, dayela kule number 0722 075 404. Do you still connected with your Christ? usachumene na Kristu If you are wakho connected with Christ, nangabe uchumene na Kristu, why ube nemona? why are you such a jealous Why ube person? nenhlitiyo lembe? Why are you having such a bad heart? Labana Kristu, The people who have Christ in they them have peace and love. banekuthula banelithando. Once you see a Christian gossiping other Christians, Ungaze ubone elikholwa lihleba there is a labanye loss amakholwa. of connection. 2006 is the year of taking action. Hlanganyela kanye nathi, House of Praise, the night of taking over.